She's Baby, it's you, oh you, for me. Akekho omunye, babe. Baby, it's you, oh you. Eish, hayibo. Sabelo. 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 Vuka. Vuka Sabelo. Vuka. Vuka. Buka sekuse kanjani Sabelo. Buka, ngicela ubuke nanesikhathi-ke isikhathi sini manje. Ilanga selize langena endlini buka. Eish, yazi ngilele Ngicela ungiphelezele ngifuna ukugoduka. Yazi ngidlaliswe ingane kanjani. Eish. Le nto engenzeka nezolo. Ngicela no Sabelo, eh. Ngicela ungiphelezele ngifuna ukugoduka. Ngihambe ujahile. Ngifuna ukugoduka manje. Ujahile. Ngicela ukugoduka. Yabo Sabelo, lalela, lalela, lalela ngikutshela. Yabo le nto ade yenzeka namhlanje. Ngicela ibe phakathi kwami nawe. Engakalingi umasheleni ayizwe le nto eyenzeka ade yenzeka manje phakathi kwami nawe. Kulungile phela. Ibe phakathi kwami nawe sobayi-two. Lalela, lalela. Vele le nto eyenzeke phakathi kwami nawe isazophinde yenzeka angithi. Cha, Kodwa eh, no. okay phela. Kodwa mashele ngeke seyizwe ngomuntu le nto. Kulungile ngeke aze ayizwe, eh ngiyavuma. Kodwa ngicela ingaphinde yenzeke. Hayi, sikhohlwe indaba Eh, mashele. No, eh, no, eh, Sabelo ngicela ukugoduka. Hawu, Ngicela ungiphelezele. hawu sofuna ungishiya kanjalo nje Hayi, yathi hayi, Sabelo. Bonke. Ubona nini ukuhamba namhlanje? Hawu ingani ngishilo ngathi lento enzekile ibe yiphutha. Ibe yiphutha lento enzekile Sabelo phakathi kwami nawe. Maphi Ngeke sisabonana, ngeke sisabonana Sabelo. Ibe yiphutha ngiyachaza nje. Hawu, iphutha kanjani ujabu? Hayi Sabelo ngicela ukugoduka. Sithando sami. Sasadlala kamnandi la. Kodwa ngabe ngcono ukuthi sihlele endlini sithando. If uqhamuka umuntu omdala la esifica hleli la kanje. Uzothini? Ngabe kodwa uke endlini ngathi akona umqondo omuhle. Mina nje angikaziwa kini. Futhi kusa-early nje. Awu sithando sami. Khululeka ngine-space ekhaya. And ngeke bekubona ngithatha isikhathi eside. Ngizoyiphatha kahle. Hawu ngizophatha kahle futhi. Okay, ke. Singahamba-ke uma kusho wena. Okay, sithando sami. Engikuthanda ngayo thando sami ngeke yafaniswa nalutho engikuthanda ngayo thando sami ngeke yafaniswa nalutho thandwa sami ngibonga abazali bakho ukungikhulisela inkosazana enhle mhlophe njengawe kancane abantu abanjengawe abakwazi ukubekezela. Hey mfethu yabo senza phela into esheshayo mfethu singenise iy'nkomo ukuze siphuthume lapha egrawundini singafiki sesiqaliwe ukujima yabo sithi nathi kunyaze sigazi kancane. Eya uqinisile ntwana ngiyakuzwa plus ucoach Aro uyacindezelana egrawundini ngiyamazi. Manje awusho ntwana yini ngathi ngisala ngedwa manje kwenzakalani ngempela ngawo? We mfethu konje wena ngikhohliwe ukukutshela mfethu le nto lena mfethu yazi phela ngigcine ngisitholile isibindi sokuthi ngikhulume nale ngane uThandeka mfethu. Uthandeka wena. Ya mfethu yena yedwa uThandeka mfethu ngigcine ngisitholile isibindi sokuthi ngikhulume naye mfethu. Angikholwa vanuyeka ngikholwa. Hawu ngiyakutshela ukuthi manje bengihamba ngedwa mfethu yabo akekho omunye umuntu ebengihamba naye mfethu. Manako ungichazela umngene kanjani? Hawu mfethu yabo wena bengihlangana naye nami ngishonela lapha ngaseziladleni yabo beqhamuka yena esitolo hamba nalo sisi wakho omncane mfethu. Yini ngathi uyangikhohlisa nje? Hawu lutho mfethu ngiyakutshela wena yabo ngifike ngambingelela lapha kahle mfethu. Mfethu wavuma kahle yabo ngamncoma-ke phela akukho kutheni engikushilo yabo kodwa nje ubonise engase umuntu oyisayo yabona. Mana-ke yena utheni utheni uma umtshela zonke lezi zinto? Ngimtshelile nje phela mfethu yabo naye uthandeka ukuthi naye besejahile manje ejahile ngoba nosisi wakho uhambe kuqala kunaye yabo. Ngikukholwa wena utatazela nje utheni kuyena? Awu mfethu yabo wena ngimtshelile phela ukuthi yabo mfethu ngimuhle mfethu ngamncoma nje yabo izinto ey'kanjalo. Mana-ke ntwana manje uyayibona wena uphambili naye noma ububona ukuthi uyaqala nje ufuna ukumuza ukuthi uzothini. Hawu mfethu lutho mfethu yabo ngiyayibona mfethu ngoba naye ungithembisile phela ukuthi kungenzeka siphinde sibonane futhi yabo ngoba kanginikeze elinye ithuba lokuthi ngikhulume naye uma siphinde sibonana. Oh manje wena ntwana ngamagama akho uthande kumchazile izolo. Ya mfethu hawu ngiyakutshela wena wena ukuthi awungithembi vele ke. Hayi ngiyakuzwa ntwana. Sure smash. Sure. Sithando sami engikholwa sibethe ingubo eyodwa embhedeni owodwa silele ndawonye siqeda ukwenza le nto ade siyenza ngathi ngiyaphupha. Yazi-ke awuphuphi sithandwa sami, kwenzeka ngampela. Ukuthi nje mina sonke lesikhathi bengifuna ukubona ukuthi ungithanda kangakanani. Hhayi ngoba bengingakuthandi, bengikuthanda. Nawe uyazi-ke ukuthi izinto ezinhle zithatha isikhathi. Uyazi baby, bese ngigive up mina. Hawu, usuzo-give up njalo? Ngathi ubusanje isikhathi esincane kanjena. And baby, sithando sami, ngiyohlezi kukho konke okwenzakalayo. Cela wazi ukuthi ngikuthanda, ngohlezi ngikuthanda and ngiyimisele inhliziyo yami yonke. Ngiyakuthanda sithandwa sami. Hey mntwana. Hey, hey bekumnandi ejimini namhlanje. Ungayile ngane ejimini namhlanje. Ewe bana mina ngagqoza ukubhozo nje uyazi. Ah, mntwana. Hey, abafana bebekuthinta. Hayi, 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 hayi. Futhi yabona igame yange weekend. Hayi ngiyakutshela bra wami. Hayi ngiyakutshela. Hayi ngiyakutshela. Hayi. Ngeniye nje ngeke nikubuke nje ikhosi nisegemini. Hayi siya indaba yamakhosi abantu beyitshaka. Hey lesicefe futhi saloma wengane mfethu. Indaba Umuntu usenkingeni mfethu. Yazi ngisazi ngisho ukuphefumula. Ave upetula umoya wami mfethu lo mama lo. Uthini manje wenzani manje? Yazi mfethu uhleli mfethu engifuna imali yokuthenga izinto zengane. Kodwa uyazi la manje angisebenzi. Kodwa uhlezi efuna izinto kumina mfethu. Hayi sorry. Kodwa uyazi mfethu yazi ngesikhathi mina ngisasipana ayikho into ebengamenzeli yona. Ingane yami mina bese ngiyithanda futhi ngenza ngayo yonke indlela ukuthi ngibe khona empilweni yayo. Kodwa nje lo mama hayi ngeke mfethu. Abantu besifazane ba-understand. Eh mntanami banjalo-ke abantu besifazane ntwana mfethu ayi sorry bra ingakho nje iy'ngane ngayishayi ngazo bafethu sorry mntanami ayi kodwa uzoba grand phela nawe Abantu ba-understand man. ayi sorry bra. Hayi ngeke baba omncane hey. Yini manje mfana wami? Hey asithi ukuphumula kancane. Kade siqalile phela ukuhesha. Eh uyivila. Hawu. Usukhathele njalo? Eh baba omncane hey ngeke kade Indaba siqalile. yakho. Hawu. Kodwa mhlawumbe uqinisile ake sithi uthathe igesi elikhulu leli hlathi bo. Hey kodwa baba omncane sacela ukubuza la uma ungenankinga ngokuthi ngingabuza mhlampe into emayelana namantombazane. Hawu kodwa mfana wami. Uyazi nje selokhu kwashona ubaba wakho wakushiya la ezandleni zami. Yonke into oyifunayo ofuna ukuyibuza noma ukhombisa ubudoda noma ufuna ukufundisa ubudoda kufanele uyibuze vele kumina. Vele umsebenzi wami lowo. So asikudinga ukuthi lokhu ucela ukubuza. Yini kwenzakalani? Khuluma. Khona le ntombazane malume hey ngihlezi ngicabanga ngayo ngiyazama ukukhohlwa impela ngayo kodwa hhayi lutho baba omncane. Eh mfana wami usiyabona bona njalo. Ya. Manje uma ngingabuza nje manje usho mina ufuna ngenze njani ngale ntombazane ufuna mhlambe ngikusho ngikutshelele wena ukuthi uyayithanda noma ufuna ngenze njani? Hayi lutho baba omncane ukuthi manje yabo ngike ngasithola isibindi sokuthi ngikhulume naye izolo kodwa hayi asifikanga sokuthi ngiyitshele ukuthi ngiyayithanda. Manje bengisacela ungibonise ukuthi yabo mhlawumbe unganginikeza amaphuzu lapha nalapha ukuthi yabo ngingayingena kanjani ukuthi ngiqonde kuyona ngiyitshele ukuthi ngiyayithanda. Hawu ilula kakhulu leyo mshana mfana wami. Kunjengokulala ungagezile mfana yazi. Ilula lento yabona into etshela mina njengamanje. Wena thola nje isibindi sokuthi uhambe uyitshela le ntombazane. Kodwa mhlawumbe uzothi uyadileya kanjena nokushaya uvalo kanti mhlawumbe nawo vele izizwa ngendlela efanayo yabo. Ngiyakuzwa. Siselapho nje mfana. Ngabe yilo ntombazane le ntombazane le okhuluma ngayo le kugulisa kangaka. Hayi baba omncane uyayazi uthandeka. Uthandeka. Eh uthandeka yena yedwa. Eish mfana nami ngeke. Ngeke kuze kulunge lutho, yazi. Bengicela ungenzele kanje. Ungashela wonke amantombazane la kwamaphumulo lezo. Kodwa hayi uthandeka, sezwana. Hayibo. Kanti unani Thandeka? Ngicela ungangibuzi izathu eziningi. Ngicela nje wena ukuthi ungenzele uyisize, usize nami. Ukhohlwe uthandeka. Ugxile kwamanye amantombazane, ngiyacela mfana. Cha baba omncane ngeke mina ngikwazi ukuthi ngiyeke uThandeka ungangitsheli isizathu sokuthi yini wena lenza ukuthi ungitshele ukuthi angimyeke. Hayi ngeke. Ho mngani wami. Yebo mngani. Angithandi ukungayazi le. Awu awuze nazo mngani. Ani. Mesithunywa uma esitolo mesihamba mesithi nje la phezulu. Nangu uSanele. Usanele mngani. Yena yedwa lo Sanele ngicela ngaye. Ethini ke mngani? Hayi bo wasibingelela sino Amanda. Yebo mngani. Wathi sanibona. Eh. Savuma kanye kanye no Amanda. Eh. Mngani wami we. Hayi mngani wena, hazi lutho ngoSanele ngibona. Hayi ngiyakutshela ngibona avela ngishiwe Amanda hambe. Yebo mngani. Acela uxolo uSanele athi ucela ukukhuluma nami. Yebo. Ngima bo, ngizosalela nje. Ngime mngani. Mngani. Mengima mngani, angibuza ukuthi ngiright yini. Ha mngani. We mngani, ngathi ngiright ngiyambuza nami kodwa uright wena. Hey mngani. Buza uSanele athi uright acabanga mase si right soba uthuni uSanele. Mina ngiright yena uright. Asho ukuthi uyabonga ithuba ngimnikeza ukuthi akhulume nami. Kade ayefisa ukukhuluma nami. Yebo, Engibukela mngani. kude ngihambe. Hayi uyabonga ukuthi uthole ithuba lokukhuluma nami. Hayi, Wangincoma mngani. mngani wathi angifana namantombazana lawa wathi nje ngimuhle. Wajabula ke mngani. Hayi mngani. Ajabule mngani wami. Hayi. Uthe suka lapho ungijabulise kakhulu ngisho ngasakhuluma ngisho nami bengasashongo nokuthi uzizwa kanjani ngami. Yebo. Wathi nje uyathemba ukuthi usazophinda angibone futhi. Acabanga uzophinda sibonane noSanele. Mngani. Ngiyacela mngani wami. Hayi Ngathi, indaba yakho noSanele. Hayi bo ngamtshela mngani ngathi hayi sithembe ukuthi uzophinda ungiboneke Sanele. Wathi okay uhambe kahle. Ngathi uhambe kahle nawe. Lapho ngimbuka la. Hey, Ah, bese ngize mngani. ngimbuke. Ngihambe Hayi. mngani. Ngisajabula ngathi ngijabulisa uSanele. Yebo. Mengithi ngithi ngiyehlela la ekhaya. Nangu ma. Uma wakho. Hawu uyashala ligceke lakhe, uyashala igceke lakhe, uyashala. Ula Ngani manje futhi mngani? Asukile uAmanda usagijime phambili wayotshela uma ukuthi mina ngimi noSanele lapha phezulu. Hawu mngani. Hayi uma ula ula angima ngisangena endlini. Wenzani mngani? Hawu uma uyashanela athi sengizwile akasho ukuthi uphumaphi sengizwile ukuthi wena unosana laphana ayifunda abasanele ayikhiphize indaba yasanele ayikhiphize ayikhiphize akayifunda abasanele womngani Hayi usekingenile akayifuni ayifuni ayihliphize ayihliphize usanele akamfuni Mngani. uthe seqeda nje wathi nje ake esegcizelela uyamazi-ke nawe akanyela Hayi uma wakho. esegcizelela mngani wathi nje akaphinde ezwe ukuthi mina noSanele sike sabonana noma khonto esenza noSanele. Hey lapho nawe ke Hayi bo mngani ngiduma uSanele ngala noma uyangiconfuse oh ngala ngimbuze elilodwa ngimbuze elimbuze lona ngitheme ngimtshela mngani Yebo, mngani. ngamtshela ngathi kodwa ma ngathi khona inkinga ekhona ngoSanele Hayi khona, ngathi khona into mngani. angifihlela yona oh mngani wami uma ngoSanele Hayi kumele Hey, uyitholeke mngani. hayi mngani angiyitholi kahle indaba yami noSanele Hawu mngani. Hayi Udlala ngeke. ngawe. Njani mngani wami? Eh bafuka awu mfethu ngiyaphila ngisakwazi bafo. Vele ngikona mngani wami. Ngithi angizokuvakashela nje mngani wami. Ngiyabonga mfethu ngivakashela. Ngizokucheck impilo nje. Ah sesikhashana kona sigcinene mfethu. Yeah. Ya hayi kodwa mfethu yazi kunento mfethu ebengithi ngize ngife mfethu ngife nayo ngingatshelanga muntu kodwa manje ngiyabona sekuyaphoqa ukuthi ngikhulume nginenkinga mfethu la. Yiphi mfethu inkinga leyo? Ungitshele nje bafo. Ungichazele. And serious mfethu ngicela ungithembise ukuthi utshele umuntu mfethu. Hayi lutho bafo. Lutho bafo. Ngeke ngitshele muntu bafo. Ngiyakuthembisa. Yazi phela mfethu umfana kaMlindeni uSanele usebona intombi laphana ekuthandeka mfethu. Eh, kunenkinga kuphi mngani wami lapho? Ngoba phela uyayithanda intombi. Uyibonile, wayithanda. Kufuneka uqhubeke ashele. Uma uthi uyamthanda nawe izomqoma. Le mfihlo le bengithi ngize ngife nawe bese ngeze ngitshele umuntu. Phela inkinga bese kuthenini uSanele noThandeka. Ingane kaMlindeni zombili. Hayibo wena bafo, uthini? Ngiyakutshela. Uma kaThandeka benoMlindeni. Bajona mfethu. Kwase kuqhamuka uThandeka. And uMpanza obe umyeni kanti kaMakaThandeka. Bafo. Ubekholwa ukuthi uThandeka ingane yakhe. All along uze wafa uMpanza kholwa lokho. Hayibo bafo. Inkinga phela leyo. And uMlindeni wahamba. Umlindeni wahamba esengitshelile ukuthi makwenzeka ehamba emhlabeni. Uma sengisele mina kufanele ngenze isiqiniseko sokuthi uThandeka noSanele abathandani ngoba bandawonye. Uqinisile. Awukwazi ukube ungathandana bengabandawonye. Ngeke kuze kwenze. Ngeke kwenzeka lokho. Manje inkinga yami leyo ke mfethu. Mina nje bafo engakusho njengamanje bafo. Ngathi nje ayikho into engakubonisa ngayo njengabantu bafo. Wena ufuna ukubona ukuthi wenze njani. Umdala bafo uma ungaka nawe. Ufuna ukubona ukuthi wenze njani. Eh bafo. Sithando sami. Yazi ade ngikucabanga. Kunento ekumele ngikutshele yona. And ibalulekile baby. Baby, yazi le yakho kumele ilindeke. Ngoba eyami ibaluleke kakhulu kumele ngikutshele yona. Ey'nsukwini benginokungazizwa kahle. Benginokubuyisa, ngiphathwa nayisiyezi yabo. Ngase ngiye eklinikhi. Ngafike ngathola ukuthi ngikhulelwe. Hawu! Anibambele Esantshontsha inhliziyo yami. Anibambele sigebengu. Esantshontsha inhliziyo yami. Anibambele sigebengu. Esantshontsha inhliziyo yami. Ngakunika okusenhlizweni yami. Nithatha futhi ngakunika okusephaketheni lami. Nithatha ngisho ekhaya sebakwazi sesikuthanda nesami salukazi sithi wena umuhle okwesiphaphalazi kanti wena ufihla induku emqubeni. Anibambele sigebengu esantshontsha inhliziyo yami. Anibambele sigebengu esantshontsha inhliziyo.